nomuntu ke ngiyazi ukuthi endleleni noma lapho behamba khona ngiyacabanga ukuthi wayethi umama uAyanda Ncwane mengamtholi ubaba uSifiso Ncwane avela athinte le ndoda le kuzoyithula manje. So ke sinaye uthi na owakaZungu isibongo abamazi kakhulu ngokuthi indoda yaseStairs uNkulunkulu ayibusisile yaseNanda Nanda umncinyana. So ke ngingasho ngithi nje naye uzosikhulumela naye ngokwakhe ngobani umuntu kuyena okwazi kahle ukuthi umuntu unjani yilo onaye sonke isikhathi baspend isikhathi naye uzosilanda noma uzosihambisa ohambeni lwabo bobabili uthi naZungu benaye ubaba uSifiso Ncwane. This is beautiful. Wow. That's what he as a would toilet in my I think half what we food. Le mic. Amen. That's a lot. But it's such an honor to be here. Ngiyabingelela nonke ngokwekhundla zenu kakhulukazi ngicela ubingelele umakoti wakithi. Njalo mefona kuphumlo umakoti wakithi. Amen. So we really appreciate this day. Engazi ukuthi kade sasilifuna. Sibaningi sasilifisa. Ngiyabona ukuthi ke somehow mhlawumbe you may hand it over in my but somehow to hand it over neighbor. So officially as I say handing over, but I won't lie. Gospel music has never been the same after Ubaba Ncwane. And that's a truth, that's a fact. Because this is my guarantee. Yes, Ubaba Ncwane lapha phezulu. Whenever I'm told Ubaba Ncwane, they were coming back to us and say, can you, because now should you wayesebenza 10 times. Mangabe sebenzela yena, wayesebenzela nathi. So it's made umculo wegospel uhlonishwe ayi for yena kuphela but wayenzela nathi asimabe sistepha because we were just next to him asingakhohlisana we never in his level wayedlala kwi-league yakhe yedwa but we always thought we are near just because ungabe bengamtholanga futhi asithola thina imvuthuluka yamagiga yevela kuBaba Ncwane and iqiniso lelo because you work kakhulu bazalwane uyabona manje ungabona engazuthi umculo wegospel uyastrugglisha it not because asena leader that will be leading the gospel kuphela iqiniso singase silikhuluma ngelelo ngoba sonke siyayikhondalazela siyayiphushela amen bazalwane but it was very easier before even namanje that's why namanje uzobona kulula ukungena kwi-event uthi hallelujah
and the crowd will respond because he worked 10 times. Amen, bazalwane. So now we no longer have that. So we lost. Mangabuzwa njengamanje kuthiwa ubani singafisa ukuthi avuke kubo bonke ozakwethu esebala. Ungafunga ukuthi washona izolo. Kanti it's something eyenzakala eminyakeni edlule. Even abanye abashone after him. The only person ofika engqondweni bengavuka yena. Ziningi izinto because mina ngangi-understand lento ukuthi ngesikhathi esisebenza wenza kube lula for us esilandele emva kwakhe. You know? Because so lento ayisho ukuthi ukusebenza kwakhe kanzima uma ngabe kwakufanele ngesikhathi ewina the biggest award kuma summer kwakufanele celebrate sonke because it was kwakusebenzela thina sonke kwakwenza gospel music ibe relevant to everyone. What we are seeing kumaskandi right now, it was happening ngesikhathi sika Baba Ncwane. Because ubaba Ncwane wayenza gospel ibe relevant ithandeke so kwenza umsebenzi wethu ube lula. Right now I won't lie, we are a little bit struggling even to get kuma event because uma ngabe bekufakile bazokutshela ukuthi fortunately ke washiya nenye some kind of a magic that we do have because sesiyakwazi ngayo ukuthi uyakwazi ukungena phakathi ne-event ye kwaito noma ye hip hop ungene phakathi nayo still you remain relevant kuyona leyo event. But sabona ngayo he was a trendsetter. He wasn't wayengabuki thina i-level kaBaba Ncwane wayengacompete nathi wayecompete nabantu aba-outside of i-genre yethu. But thina abanye bethu babetshela ukuthi I wanna do this because ngifuna ukufica uSifiso Ncwane. Unfortunately he worked 10 times more than isikhathi uNkulunkulu ayekade emnikeze sona. Kwangazuthi wayebekelela ngisho abantwana bakhe. So I would love ukuthi whatever blessing that you got namhlanje rana nayo ungabusayiyekela. Rana nayo because actually igama elithi Sifiso Ncwane, this is what God does. uNkulunkulu akaphakamisa umuntu, uNkulunkulu uphakamisa igama because he trusts the name. Uma ngabe kufika uJesu uthi uJesu igama lami nolibiza noma nikuziphi inkinga, he's talking about the name. So that's what God does. uNkulunkulu uyamiyekela umuntu. So whenever you see us sizama ukugqoka kahle, sizama ukuthenga izinto ezibiza, sizama ukufica igama uNkulunkulu aliphakamisile because kuthi uNkulunkulu akakhulumi ngawe, he said I will make your name big. Ngizoletha libe lukhulu igama lakho. Meaning whenever sesizama thina silandela igama. So ikuyo yonke I love what you said. You said uNkulunkulu akasuse the shadow kaSifiso Ncwane abeke igama lakhe phambi because ilona selovula iminyango manje the name. Ilona igama esithi uma ngabe silele thina mina wena nginestezi ke bazalwane stezi. Swimming pool. But I'm trying to say igama ilona lenza ukuthi uma ngabe mina ngilele esitezi sami kube igama elinokhela u-event organizer ose Cape Town ngingafikanga mina. Kube igama elinokha ngisho sekuthiwa abahlangene ngepolitics belikona politics siyayazi kuthiwa imkhiphe lona uyacika lona mkhiphe ungamfakile event. Igama uNkulunkulu alenze libe great in such a way ukuthi lizolwa wena ungekho. That's why uNkulunkulu ethi ngizophakamisa mengaphakamisa umuntu niyazazi lana seniphakeme ukuthi njani uyazazi umuntu. But ungathola ukuthi njengoba ngihlala la igama lami la igama lami liseLondon. Because uNkulunkulu uphakamisa igama. That's why namhlanje when we are celebrating bengeke size celebrate lingeke igama ethi Sifiso Ncwane. Noma engasekho but igama still lives. Whenever will be. That's why bazalwane you should respect. I always tell abantu engisebenza nabo respect igama lakho. Yes. Protect igama lakho. Protect your brand because your brand is sona sinkwa sakho. Uma ngabe abantu bethu bakuvalela iminyaka ibrand ithi ngeke kuze kulunge. Ngeke kulunge nivalele lo specific. Kukhulunywe ngegama. Uma ngabe kuhlela umcimbi akulethwa abantu, kulethwa amagama.
So uma ngasunkulunkulu enza igama lethu libe great. Ingakho asho nanokuthi noma ngahamba akasishiyanga sodwa leli gama ulibiza igama lika Jesu lilodwa uzathi igama lami ngilithembe okudlula mina uqobo ukuthi ungalibiza noma ungabe ukuyiphi inkinga lizokwenzela umsebenzi. Meaning it's not about isiqu sakho. Whenever uphuza as ukuthi usulimaza igama kufanele lithole imisebenzi. Hayi kodwa nabantu baletha ngisho bakho bakufakile. Yakhipha wena yakhipha bakho. Yeah. Kodwa noza kwethu ukuthi whenever you mention ikhona le air obabhekela kuyona kuqala I'm not sure iqiniso kangakanani kodwa nakho kuzongisiza leyo ukuthi asikho iskandal esibulalayo or something to iskandal sakha kakhulu igama trust me but why the bad publicity babedlala no babedlala igama is very important. You should do ngayo yonke indlela ukuvikela well uNkulunkulu kunento ayenzayo manje uNkulunkulu ekuphakamisa wenza sure ukuthi igama lakho uyalivikela angabe nankinga nawe wena uzenzela amaphutha akho phanele sure ukuthi igama lakho because uyazi ukuthi yini ayifakile egameni wayengeka aqhabe uMaria babekhona uJesu ababekhona khathi kuzala uJesu but lo Jesu specific wathi wakuyena omqambi igama elithi Jesu because line reason your name has a reason kwathiwa uyena ozosindisa abantu noma ngathiwa yena wayesengafuni kodwa igama lalokhu limlandelile uma ngabe kuthiwa igama lomuntu liyamlandela kushiwo into kanjalo ukuthi igama lakho okwazi ukuthi linezinto uNkulunkulu wathi uma ngabe unikezwa lafakwa kuzona. But today sizo celebrate the name, the great name Sifiso Ncwane uzalo. Amen bazalwane. Our giant, our legend. Ngiyazi ukuthi abantu ngake ngakhuluma ngelila ngikhulumela nje ukuthi there are people ababekade right now mama sinenkinga yokuthi bathi siyafudumeza right but I said to them noma singafudumeza kodwa angiphumule ukufudumeza because ngifuna ukukhuluma ngegama lika Sifiso about what he did kwi-industry yethu kodwa bengifuna ukudlula nje nangeke bengifuna ukudlula but thank you so much for loving him for whatever that you did. May God bless you. Amen bazalwane.
But I think okay, objection, Your Honor. I told what kind of fight. Namhlanje ngiyazi ukuthi ngizothi ngilala I will have peace in my heart. Ngibuka izinto ngendlela bezenzeka ngayo. Kusukela ekuqaleni kuze kube sekupheleni. Ngingasho ngithi uma umuntu uphila make sure ukuthi emhlabeni uhamba kahle. Ithenye indoda ngelinye ilanga komunye umfundisi. Uyakuthini uma usufika lezulwini uthola ukuthi izulu alikho. Usithi le ndoda mayikhuluma ithi mina engwazi ukuthi ngizothi mangifika lapha ezulwini ngithola ukuthi izulu alikho. Ngiyazi ukuthi ngiyobe ngenze kahle kubantu abantu bawusale bekhuluma kahle ngami. How about you? Uzothi uma ufika lapha namhlanje ufica isihogo sikhona. Uthi uma ufica isihogo sikhona bantu bakhuluma kabi ngawo nawe futhi usufa ukufa okuphakade. So ke ngingasho ngithi yonke indlela la uhamba khona noma yonke indlela la unyathela khona ngabe sefamily yakho ngabe semphakathini ungabe la usebenza khona make sure ukuthi awukiyeki ukwenza okuhle. I'm TPN Khumalo the Jaguar with the capital letter J. Mzoleni Media la siyazi ukuthi ungahamba uyongena lapha ku YouTube page wethu uthi nje Mzoleni Media ucofe lapha yana uthi nje subscribe and like and follow. Ungagcini ke lapho sinayo futhi TikTok futhi sinawo Facebook. Mhlawumbe uyafisa mhlawumbe ufisa nje ukuthi kuzoshuthwa umncwabo noma kuzoshuthwa umshado noma kuzoshuthwa iengagement party. Sithinte nanoma yini ofuna ukuthi sishuthe noma kunendaba ofuna sigobhozele yona siyakwazi ukuthi silande lo ndaba sibuye sizoyishicilela lana ayikho esishiyayo asifuna ukuvulwa ilutho siyacushalaza siyangena siyakuduza siyongena emfatweni noma siyokhipha lokho okufihliwe nokujulileyo sithathe sizokuletha la kuwena. Ngingasho nje ngithi nje I'm TPN Khumalo the Jaguar with the capital J. Mtongo umbulazi umzilikazi amashobana lo mntu emiyeka ngendaba until we meet again.